ngokwesicelo sethu befanele ingene point. Right. Isicelo sethu esasifaka kwi-meeting ye-safety namaphoyisa ukuthi imashi yethu izohamba ingene point. Amaphoyisa athi abafuni singene khona basinike izathu, right? Mabesinika izathu bathi isithembiso abazosenza sisodwa. Bathi isithembiso sabo ukuthi njengoba sizoletha i-memorandum la bazoletha umkhwanazi ezoyilanda. Njengamanje simboni umkhwanazi sizomlinda kodwa. Lungile ngizweni phela ngithi sa negotiator. Sithi thina abaphoyisa sicela silethele umkhwanazi. Bathi ngifuna ningizwe. Bathi mebeletha umkhwanazi uzositshela iplan abanayo for ipoint. Ngoba sifuna ukubanika ithuba kuqala ngithi lokuthi benze umsebenzi wabo njengamaphoyisa. So njengoba sila silinde umkhwanazi esathenjiswa yena amaphoyisa. Right. Ebayanda khona epoint. Manje isikhathi nifuna ukumnika isikhathi esinganani? 2 hours. Okay, 30 minutes. Okay, bathi ke 30 minutes ngoba amaphoyisa khona yezwe. Bacela ukunika u30 minutes umkhwanazi uthi eze la ezolanda memorandum yethu. Njengesithembiso senziwa amaphoyisa bathi basinika ukuthi size la ePaki singa epoint ngoba bazoletha umkhwanazi sino 30 minutes esizomlinda. Ngoba thina siyayazi inkinga yethu ukuthi kephi. Asididekile ngoba sila. Asibhorekile futhi ngoba sila. Sinamakhaya sishiswe ilanga siyayazi into esizele la. Sizocela ukuthi amaphoyisa njengesithembiso sawo ukuthi azoletha umkhwanazi la. Ezolalela izikhalo zethu ngoba sila. Ngoba njengoba sila izitolo ziyavulwa lapha ya. Ipoint iyaqhubeka badayisa ama-drugs ngoba sila. Sifuna amaphoyisa azositshela ukuthi azowenze njani ngalama drugs alapha epoint. Siyamemeza futhi siyacela futhi ukuthi njengesithembiso samaphoyisa ukuthi bazoletha umkhwanazi la ezochaza ukuthi uzowenzani ngepoint. Sizomlinda. Sisamlindile kodwa sizocela ukunipha ithuba. Abaholi benu bakhona la.